iground lincane iSundowns wazamile ama long ball yabo ukuthola ushalulile bebezama lapho alende Mdawu nani kodwa manje bengalifici belisheshe liphume lispeed asikho ispace sokugijima ulande ibhola lisheshe liphume ngoba iground lincane kakhulu too much angazi ubekwenza kanjani unesipiliyoni uReynolds sokukhanda ama offside kulela ground bengithi bengeke unprovoked yabona if Sundowns in the last 3 games Sundowns ibe nama offside awu 20 15 yonke ya Reynolds eyedwa mina manje bathi akafundini uLeon la abangana iposition akakaza be offside uhleze ehleli lapha ibenchini embuku waye ungafundi mfana waye ungafundi uReynolds ufuna ukugijima nje ufuna ukugijima bethu afana ama offside angena sidingo akakwazi uku like he's a senior player futhi ngabe uyayifunda lento le efunde ibuka igame yakhe ukuthi no lento engenze la is not yabo afunde ngeke ama game awu3 landelana uhlaba ama offside iaverage nje ama offside yakhe bethu unama offside more than ama shots on target uReynolds uyini uyistriker noma uyi-offside ish hayi uyangena uyadevelopa kancane ufuna ukusondela kube nezingubo zodwa khona ibhola